Azuzuluza. Inamhla Sengiyamdinga ungangethula zona angingethulwa nguba alomthwalo ongesinayo ngingethulwa nguba ngubani lo mthwalo ongesinayo. Uma nginibheka la uthi umuntu omdala inhlobo zabantu ezila intathu. Inkosi phela usho ukuthi namakhosi. Amen. Uthi umuntu omdala inhlobo zabantu ezila endlini intathu. Nengifisayo uma siphuma la endlini ilowo nalowo azazi ukuthi kule nhlobo ezintathu ukuluphi uhlobo yena. Nako kunye maNazaretha amahle ezweni, njengoba sikhona la endlini kungakuhle uma sikhona njengoba sikhona ningagcini ngokubona inkosi ubhala ukuthi binivakashele la evuka nathi kuphele lapho ningamboni uShembe, ngoba masabatha onke umuze esabatheni ufuna ufike umbone umkhokheli wakho, umbone umshumayeli, kodwa bese uyadlula kubona ubona uShembe. Wabona ungathi uma uphuma la ususendleleni yakwakho uhamba ukhuluma ngomkhokheli, uhamba ukhuluma ngomshumayeli, ukuthi wena uShembe awumbonanga kulelo sabatha. Nanamhlanje uma uzohamba ukhuluma ngenkosi yakabhala uyazi ukuthi uShembe awumbonanga, ngoba ufuna ukungibona yebo ngikhona, kodwa bese uyadlula kumina, ngoba mina ngeke ngikufake ezulwini, anginalo izulu, uShembe onezulu. Uthi kumuntu omdala inhlobo ezilazintathu zabantu. Yezwi lezulu, yizwe lezolo lizwake.